Greetings South Africa, this is Amadoda Nakazi Shumuzi Mhlezilana Nempinchama Sibuda the Buddhas Chiefs boy yasezulwini. Ngiyam uthini mfethu? Ngiyaphila Mr Handsome mfethu, ngibingelele yonke South Africa mfethu, ngithi abantu mabaphile. Ngiyami asinyakazi sumuzi namhlanje sinyakazisa wonke umhlaba. Sinyakazisa sithini ngiyami? Mabunda mfethu, kunomehluko between i-tuck shop ne-mall. Yeah. I-mall mabunda mfethu kuthathwa isikhathi ukuthi yakhiwe. Hey, Sibu. I-mall baba kungathatha 2 years. Yeah. Kuthatha 3 years loko yakhiwe. Wakhiwa into enkulu. Hey, Sibu. Mabunda i-mall ayina shop, inama shop ahlukene ngaphakathi. Ngiyami. Ene mabunda i-tuck shop nayo into. I-tuck shop mfethu ungayakha ngeviki. Hayi, Sibu. I-tuck shop into encane. Ngiyami. Ngifuna ukuthini mabunda? Kunabantu mfethu aba-frustrated ngama-tuck shop ukuthi ayaphumelela phambi kwabo. Hayi ma. Abanye mfethu benza yonke into. Bayashada mabunda, bathenga imoto mabunda, basebenza umsebenzi ophezulu. Ama-tuck shop lawo. Mabunda mfethu the bigger the delay, the bigger the blessing. I-mall mfethu ithatha isikhathi. Hayi. Ngifuna ukuthini namhlanje ukuthi umntana sekawona i-mall. Abantu the reason why impilo yakho idelay kangaka ukuthi wena kusakhiwa. Izulu lakha i-mall phezulu yakhe impilo. Uyabona Sibuda ngiyami. Kunemehluko between mawa akha umkhukhu and mawa akha i-building. Hayi double stone. Mabona, yabona umkhukhu ngiyama awudinga ukuthi ukhuphe ushaya i-foundation. Umkhukhu vele uyawakha nje uqhubeke. Hayi, now when you're building a building, you first start by going down before you go high. Now the problem is one, we have people who want to go high without first going down. Sometimes the process to go up, it's by going down. Akuqala i-foundation iqhubeke. The reason abantu baphakama namhlanje sasabawile. Ingoba ukuthi i-foundation yabo ayiqinanga. Sivele sakwakha nje emhlabeni sawaphuma kuwo. Kanti no, God needs to start by digging you down. And the more you go down, kuba ngathi izinto zihlanga. Hayi, kuba ngathi ubuyele emuva. Kosiyaphinda inkosi yephezulu. Why manje kuyiwa phansi? Kanti the more you go down, it means the higher the building. Hayi, madoda Nakazi Shumuzi ke la. Hayi mabunda mfowethu.